Mina I was willing ukuthi athi usuku nosuku kuyamashwa. Yabona, uma ngase kuthiwa usuku nosuku kuyamashwa, le pain le esiyizwayo thina as South Africans, ngabe bona bayayizwa uma ngasiyenze kusuku nosuku? Mhlawumbe ngokubuka kwakho lokho, mhlawumbe ngeke kuze ku-affect mhlawumbe umnotho wezwe, ukuthi uma ngabe mhlawumbe nimasha every day, ngoba ziningi iy'tolo ezobe sey'valiwe, kusho ukuthi umnotho uzobe ungasanyakazi ngoba iy'tolo ezobe ngasa-operate. Angikholelwa ukuthi khona umnotho onyaka olimalayo, mfethu, ngoba lo mnotho bayawugrabha, in fact bayawuntshontsha, yabo. Kube khona umnotho olimalayo, ngabe sikhuluma ngokuthi kuqashwe uZungu, kuqashe lento uNgema, kuqashe uMhlongo, sibuye siye eFlagstaff nakhona e-Eastern Cape, because singama-South African song. Ukube lowo mnotho uze South Africa, ubuzolimala uma kuthiwa iy'tolo ziyavalwa. For the fact ukuthi umnotho awuzi kuthini, okusho ukuthi umnotho wase-South Africa awulimali ndawo, lapho usastable la uhleli khona. Amamasha aqhubeka imihla namalanga. Mhlawumbe in the next 5 months, mhlawumbe mangabe kuwukuthi alukho ushintsho olwenzakalayo, iziphi mhlawumbe iy'nyathelo enicabanga ukuthi nina njenge-organization noma enama-leaders ukuthi mhlawumbe singakuthiwa sesibone phambi kokuthi kwenzakalani? Into engingakutshela yona, mfethu, isimple. Ngomhla ka-4 November, ngithi ubalula into 5 months njengamanje, sesi okufanele ukuthi u-August, almost vele u-5 months ususeduzane. Ngale kamhla ka-4 November, uma ingakahamba amashangane eSouth Africa, umuntu wangaphandle ongeyena wala eSouth Africa ngokungemvume, uma engakabi bikho la, shuthi thina singabahlali kufanele singavoti, ngoba shuthi ivoti lethu alikhulumi. Ngithi leli gama elithi vote lisho izwi. Uvota kanjani kusanezwi lakhe elingalalelwa njengomhlali? Ngoba phela nayo i-governance iqashwe ubani? Umphakathi. Abasebenzi labana abasebenzela umphakathi, uma besebenzela umphakathi kufanele besebenzele umphakathi ngokwendlela okuyiyona. Sibuka ama-comments, sibuka amavidiyo ey'nkundleni zokuxhumana, babeka ngokusobala abantu ukuthi basekhona abantu bokufika bangaphandle badayisa, futhi bakhona bayasebenza kuma-constructions and stuff, into ey'kanjalo. Kukuphatha kanjani ukuhlala nomuntu ongasebenzi ofuna umsebenzi, uzwe kuthiwa umuntu ongesiyena wase-South Africa mhlampane ukhona kulowo msebenzi? Kukuphatha kanjani lokho? Ngithi-ke lento ibuyela la, ibuyela ekuthenini ngalesikhathi lo onikezwe ithenda, okusho ukuthi akawuhloniphi i-constitution yase-South Africa. Kwi-constitution yase-South Africa, fethu, sinepage elingasekugcineni elibalulayo ukuthi kufanele uqashe abantu bendawo according to their sectors ngokwe-contracts ezokwenziwa lapho, from management to the lowest level. Mhlawumbe nomunye umuntu uzothi isitha mhlawumbe uma ngabe sifuna ukugadla, sizogadla within the leaders. Mhlawumbe uma ngabe sekuthiwa iyafika lelo nkungu noma lelo fu elimnyama, mhlawumbe mucabanga kungalimaza kanjani imibhikisho eqhubeka njengamanje? Mina, mfethu, angithengeki. Into engingakuphendula ngayo leyo, abanye bake bazama. Owakwazama ukungithenga wayephethe u-80,000 cash. Unawo manje u-80,000? Anginawo. Ungeke ushiye imali, awunazo nezidingo ze Yazi why? Ngiwumhlali wase-South Africa, ngiyisakhamuzi e-South Africa, nginey'ngane engiyizalayo. Angicabangi ngami, ngicabanga ngegeneration elandelayo. Mhlawumbe nje usinikeza amazwi, ngoba phela mangabe kuwukuthi ke ama-leaders ahlale egqugquzela kahle kahle ukuthi ningakwenzi ukuthi enzani, ukuthi kunabantu kodwa engesikubalula ukuthi engesikuyeke ukubalula ukuthi bayakwenza lokho kuthiwa bangakwenzi. Mhlawumbe kukhona mhlawumbe amazwi ongafisa ukwadlulisa esizweni nje sesivala. Mase sivala, ngithi mina esizweni, sizwe sase South Africa, thina siyahlonishwa kakhulu emhlabeni wonke jikelele. Ikakhulukazi ama South Africans arankwa cishe njengo number 5 emazweni abantu abahloniphayo bonke. Siyahlonipha futhi umuntu siyamnikeza isikhathi sakhe sokuyikhombisa ukuthi uwubani. Emva kwalokho, mase singasaboni kahle, sisimbize sithi, "Ndoda, hayi, ngathi asiboni kahle." Ingakho kwenzeka lembhikisho eyibonayo. Thina singabahlali asiseneme ngabantu bokufika, ngoba bagwamanda amandla okubusa, kugcine sekulambe iy'ngane zethu, kulambe ngisho abafowethu. Abanye babafowethu, ngizokutshela iqiniso, abalobolile ngenxa yokuthi imisebenzi ithathwe ama-cheap labours. Ama-cheap labours, abafowethu, abalimazile in such a way ngisho emakhweni abo abakwazi ngisho ukulobola, abakwazi kwenza lutho ngoba imali abanayo. Kodwa-ke njengathina singabahlali nezakhamizi zase-South Africa, ngithi sine-peace. Umuntu wangaphandle akahamba ayolungisa inkinga yakhe abuye. It's not ukuthi sibaxoshela ukuthi abahambe. Ambalwa kakhulu, bhuti omdala, amazwi ayisapothayo le nto yemibhikisho ekhona eyenzakala njengamanje. Mhlawumbe nomunye umuntu uzothi i-South Africa iyithela ngehlazo noma i-South Africa izenzela ukuthi ingathembakali kwamanye amazwe ase-Afrika. Mhlawumbe niyabo leyo nsila leyo, mhlawumbe nicabanga ukuthi izogezeka kanjani? Yazi singayigeza kanjani leyo mpilo, leyo nsila leyo, nsizwa kithi? Singayigeza ngokuthi ongeyena owala ekhaya akahamba ekhaya, bese-ke eyabuya ethi, "Makhelwane, ngisacela ukungena." Okay, hayi no, bhuti omdala, siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Okuhle nomusa kokulandela, ube safe. Ngiyabonga, mfethu. Okokugcina nje futhi, uma singagxila kancane kula ya 80,000, u-80,000 lo kwakuwumuntu wokufika lo wezama ukubribe ngawo? Kwakuwomunye wakithi ethunywe ngokufika. Wawubona nje uphethe nje straight? Wayewuphethe. Ngamtshela ngathi, "Mfethu, angilambile." Ya, wathini yena kahle kahle ngalo 80,000? Wethini, yini, isiphi isidingo sakhe ngo-80,000 wakhe? Bathi bona bavikela ama-tuck shops emalokishini. So ngime endleleni yabo uma ngenza lezi zinto lezi esizenzayo ezemasheni mashende lakho, kwathiwa siyabavimba. Base ngase ngithi kubona, "No bafethu, asilambile." The thing is silungisela izwe lethu kusasa, akusona isikhathi samanje. Ya, wekhulumela ama-tuck shop akuphi nendawo mhlambe, noma nje wonke nje? Ngeke ngikubalule ukuthi awakuphi ngoba wathi ama-tuck shop. Hayi bafo, kuyazwakala, siyabonga. Awu, sengifuna.